Bona uyibona ngoba ingane zakhe awusazazi uhlala emgaqweni. Ngeke ngayibona la. Kuphi? La workshop. Ngempela? Zihamba nogogo ebhezi ngasisaba ngisho ukuvele. Yebo wena wabalekela ingane zakho. Kodwa ke ba protected mfowethu. Hayi ba protected phela bahlala noma wabona ugogo wabo. Hey. Unje mina ke mfethu ngikhola nomuntu ongekho kubona. Yabo nje le endala engishoyo. Yeah. Hayi ngisho ngiyibiza. Ngeke uyibone izamini. Ibeli tsa ngiyabuya. Cabanga ingane yami njalo leyo. Gas lami. Ezophi ibeli tsa ngiyabuya baba. Angibizi nangobaba futhi. Ngiyabuya mjida. Hey vele ke lengane ngasi inane engqondo ebheda ngamanje yashawa uma ngesithemba ngazi ayenzani ngimayi ayisamkhulumisi. Yabo? Hey. Yini abantu bakubo shuthi ingane bayifuza izinto ezidlayo. Lokhu oncane ngithanda kabi ngona ayicashelayo ngingafuni lokhu ngibona yabo. Waphela bese ngashiya ingane nami zilambile ekhaya. Kodwa ke bese nami ngisa right ngisadayisa. Bengikwenza kufanele ngikwenze. Njengobaba, bubo ubaba. Mina ngikhokhile mina kubo kwengane. 40,000 imali engikhipha lapha. Wenza nohlawula nomuza umkulobola. Ngangilobo ngangithi ngiyazama. 40,000. Indoda nje mawunjalo. Hayibo sinu ukuthi manje ngasuke ngaqondana nomkhwekazi ongangifuni. Ongifuni. Ngaba nenkinga yaleyo nto. Mkhwekazi ke wami ke phethu wena inkinga ke phethu ukubona ukuthi ayakangifuni. Sagcina sihlukana ke bethekeni yabona. Uhlukana wena usabhema noma usabhema vele ithekeni. Hayi yoko umkhwekazi ongafunela ingane yakho umuntu obhemayo bafu. Hayibo. Ngilobona ngiyabhema vele uyazi ngiyaziwa. Bayithatha imali. Awubayitha uthini problem. 40,000 bawuthatha yonke into yonke hayibo kwaqoqa amajama hayibo uthini. Akuthwa nganazikhona ithombe. Una yonke into phela. Una Facebook. Hayibo ufakazi bonke bukhona. Facebook nawo. Anginawo phela mina. Ubalo nawo imama zo Facebook aze lize lifake Facebook siyocheck. Ayithanda yokuchoma amantombazana. Mhlambe wafaka ngazi yabo. Kodwa nje phezulu mina nje. Mfethu kodwa uyindoda mfethu. Ngiyile mina phezulu. Kunje yile impilo. Kodwa umshado. Kwase kufanele umuntu azohlala ekhaya. Wanqaba uma wakwathi angazi ijazi kanjani. Khona ijazi elishodayo ijazi ilajaza nganoma lulu 15,000 hayi nami kwaphela amandla phela ngami ngingani isitshala kwayo ngiyabona lelo jazi elikhulu lelo leli ekuthiwa libhuga lona baby yakela bro kwasho ukuthi ke besuke ayizohamba kambe bese ijike izinto mfethu ijike izinto zajike izinto mina njengoba ngangikutshela ukuthi mina bengiqonda mina ngibhema mina kuwe mina ngithi mangiqhamuka akekho bebona ukuthi ngiyabhema akukho la bengangeni khona manje mase iqala izinto iphuma esandleni usubhema imamazi nali la lingayiboni izinto iphuma esandleni kwakuthi nje nawe uyibona izinto seyiphuma esandleni bese abo phela ngiyibona ukuthi namanje ayisengididekile manje nayo ithekeni phela ithekeni uyazi didiswa imali yabo nayo iyabona ukuthi ayisekuqala nasemalini kuleka yabo kuseqala lo muntu usimangifuna into wangitshela ukuthi akanamali yabo kanti mithi ngiqhashise manje imali yabo lo nto enye imali iziphathwe yona mina bengiphatha imali egcwala phezulu proper imali yama drugs inqwabo progress inqwabo phezulu ama drugs njengoba ngitshela ngeke ayeke ukudayiswa ngoba anemali ayizolo uyacabanga nje ngoba kukhona abanye uphona uqala ukudayisa yini wazi ukuthi ama drugs anemali so manje ungayikhuza kanjani ngempela leyo nto leyo angazi into so bafo singakuphazamisa if ever mhlawumbe umuntu eqala ukubona ngale episode khona episode ewupart 1 this is part 2 esizowenza namhlanje angithi lapho sagcina khona sagcina sesikhuluma ngokuthi wagcina ukukhuluma ukuthi wasekudayisa wena usiqhubele awusela omunye umuntu
ngagcina sengiyidayisela mina ngengqondo yakhe ngezinto zakhe engangiyitshontsha yakhela ngamaqubeni futhi leso sizulu siqinisile into ekhona udayisa enendawo kunendawo ekuthiwa station kwamasho la kudayiswa khona vele ama-drugs ufica nje amabhara agcwele njengala oThekwini dayisa-ke ngokuthi-ke ama-customer asazi mina lo mpethu usethole omunye umuntu ozomdayisela owamina ngithi sengixoshile ukuthi ngiyamtshotshela ama-drugs akhe hhayi manje-ke inkinga i-customer phela lazi mina yabo ngikhuphuka kanjalo-ke mina nawo ama-customer asanengqondo yokuthi ngisadayisela yena lo mpethu kanti usuyiphethe baze betshele lo mpethu ukuthi bafesi lo muntu akasaphatheli lo muntu yabo so hhayi ayikho loo nto siyamazi lazi ngiphatha same stuff lesasiphathayo hayi ngidayiseke mfethu-ke ngidayise ngigcine nami sengibona ukuthi hayi sengi-right senginemali manje ngiyabalela ebhenki la fake ebhenki imali fake ebhenki ngiyabuka ebhenki sengiyo-60 senginemali engaki imali engayazi senginemali engaki ngilo ngifanga 2,000 awunaki kusala inqibu ukuthi emali la yabo mina bengithi uma ngo-order ngiphathe mhlawumbe 20,000 imali engaka buka ngiphathe mhlawumbe 20,000 ngifike ngithenge iy'ndonga ngayo yonke ngelinye ilanga ngathi ngithenge iy'ndonga eziwu-15 ngabhalwa amaphoyisa la yabo uma uphuma la usuzoqhuma u-freeway uya uzoshona phansi ku-Breakfield ngabhalwa amaphoyisa ngihamba ngemoto angibuyisele eceleni yabo hayi amaphoyisa-ke mfethu hayi mfethu angayilaphana ngathi ngampintshwa hayi mhlawumbe wampimpa lo muntu othenge kuye phela uyabuka kuhamba iy'ndonga ey'ngaka ayibo 15 eyangibhala amaphoyisa ngiyaxakeka mina mhlawumbe ngitshethi incwadi anginayo incwadi la ngidrayiva nje ngenqini ngidla ngokuthi la ikhona leyo mali mhlawumbe 500 engiyibekile yabo futhi vele uma bengivala mhlawumbe ngi-3 clip bengidedele yabo iy'ncwadi-ke vele akuyona into ekhulumisa kakhulu yabo hayi mfethu hayi bengivale bethi hayi bacela ukusesha imoto yabo hayi ngithi mina ngiyibhincile le ndonga yabo la ngiyibhince khona hayi ngiyakutshela professor ujulu kube manzi le moto iney'mbobo vele phakathi la ngiyibhince khona zihamba ziye enjinini ngaphansi ngiyifaka khona ikhona ela ekhoneni ngifike ngivule impahla yoplastic ngimase ngiyayifaka shuthi ziginqike mina sengiyithola ngaphansi sengifaka isandla ngaphansi yabo hayi ngiyakutshela hayi bekuthuzwa imoto hayi kuthiwe ngeke le moto siye police station yazo hayi ngibona ukuthi hayi abantu bayifuna into abayifuna abantu banobufakazi khona lo muntu bayasho ukuthi empethu wena ade yo-order manje yabo ungasenzeli ima ulokuthi akho uyifihlephi le nto yabo baba yikho lo kuthiwe lalela empethu imoto yakho izoshayela ephoyisa ye-police station ngibona ukuthi 15 ndonga ungikhiphe uyaboshwa phela udili katshela naye bo baba asambe yabo bengithathe bengifake evenini hayi kodwa ngemuva bengifake kule icapha lezi ukuze kuzokhulumeka basebefuna ukuvula imbobo yokukhuluma phela lapho yabo hayi nangempela isami so indoda khuluma phela yayibona bethu thina asinankinga yayibona thina icabanga labantu bahamba ngamaveni awu2 emina bafethu kahle kahle ngifuna ngiyabo ngona ngiphuma khona ngosikole ngiyabona ukuthi aboma isasafike police station izoba wese izoba nzima lento yabo siwelayela-ke mfethu uphethe into engakanani ithi mina bafethu ngiphethe iy'ndonga ezo-5 so hayi madlali ngathi sicela ukuyibona sekufanele manje ngiguduze imoto ngiyoyilandela hayi kwamele ungavumi ngiyakutshela wona abantu bafuna ukuyibona hayi ngibatshela hayi bo baba yabo le izikhona ngeke ngikwazi ukuyithola yabo zikhishwa umakhenika kuphela manje ubatshela kanjalo so wento yazi manje wena ungafuni size senze isihluku wena khipha lento manje inkinga phela zizisigaqa nje ziphelele awukho ukuthi mhlambe ngisefe mhlambe ngikhiphe mhlambe ziwu-3-2 yabo bane uma ngikhiphe yonke into futhi fanele ngiye ngaphansi kwemoto yabo nje ngibakuvele ngibachazela ayibafuni ngeke lento ngikwazi ukuyikhipha yabo lento kufanele ngingene ngapha hayi ngena ayikho inkinga
ngiqonde lapho ngishaya ikhambela ngishaya ikhewe nje ngeke boba bengikwazi ukungena ngaphansi kwemoto yebo lo so ayazi nike mfethu uthi zo5 awusinikeza ke u10000 nawo unkulunkulu awubuka imali engaka so ayazi uma ukuthi mfethu uthi yabo into ngezo5 zo2 nje usuboshwe ibhadi yabo nabo baba ikho inkinga kodwa anginawo 10000 yabo ngoba phela nawe mawulayithini yabo abantu uyakwazi ukubashaya gcine benza lento oyifunayo yabo batshe yabo baba lo mali anginayo kuthiwa ungasihamba ngemoto wena nemoto shuthi wena udayisa ama-drug idila wena unemali showcase bengathiwa siyakubopha sikubhalela udila nje phezulu uyobhantinta iminyaka yabo nabo baba angiphiki yabo akukho engikuphikayo kodwa imali engingaba nayo mina manje u3000 so usuka ku10 uya ku3000 awudala ngathi wena awuyadala hayi ngisho wafu uthi wena 3000 awudala ngathi ngeke mfethu yazini siyakubopha hayi baba sale baba abantu abase sebejikile manje sisihamba straight yabo hayi nabo baba ngeke bo baba 4 unjani yabo so hayi udlala ngida kodwa hayi lo munye athi hayi bafethu intwana iyahlanganiselwa yibona hayi bafethu asusathi enza ngathi uyakufela naye yabo vele emaphoyiseni benza njalo kuba khona ngase ungakufela kube khona oshuka ukudla slim nje lo ngeke udayisoza kwenu usuke wena slim ufuna ukuvumisa yonke into yabo hayi athi hayi bafethu intwana le yabo unazi ingane nazo kanjani batshela sinami ngiyahlanganisa ngale nto yabo ekhaya babheke mina uyibona so bafethu ngiyacela bafethu ukuthi ngikhiphe lo phone anginalutho uyibona ngithi hayi ayikho inkinga uphi lo phone kwane phela manje ngiyebank ebank kuzofanele ngihambe nephoyisa lizofike liboneni ebank ibalance yonke into la waphela lime kanje limngento siyasazi ngizokwenza la khona imali ephuma khona engifixile engaphumi ukuthi le engaphumi ngifakela nje u200 yabo mhlambe 200 ngesonto yabo mase kuba yilena ke isibuqasi ke eyo70 bani manje yabo naye phethu hayi manje azini ngicela mfethu ukuthi ukuhlehla kancane mfethu ngeke phela ngithi ngikhiphe imali nawe usumla efuze nalo liyabhayiza uma imali vela kuma camera nawo mfethu li risk ngomsebenzi walo kwanalo ayishuthi bamtshela ukuthi hayi mfethu buze la miyeke lo muntu yabo phela lo muntu uzosinika le mali akanayo imoto yakhe la akabaleki hayi ngempela shuthi yabona ithatha ngimoto yabo so hayi kodwa wena udlala ngathi unemali yabona uyabona mase siyekini singafike sivuse inqwaba ama drugs yabona cabanga lapho bese ifoni lokukhala mina yabona manje sengidayisa ngale ndlela ukuthi angisanawo angisayidayiseli mina senginama-run mhlambe nginama-run awu3 ngidayisa ka-J sister eprofessor mina ngiyabona nje la nto ngaze ngasho ngathi hayi mhlambe idlozi ngavele ngadayisa phezu ngavunya umasho wonke so awumaphola obayesolezwe station ka-J yabo lo ngiyafonelwa le phethe seyiphelile izinto kusilethele yabo istaff sisamnandi ngalezi ayikhathi yabo abantu abangifuni la kusiwa mina ngibulala izingane zabo noma ngitshela yabo so lo sidayisela izingane zethu ama-truck nami ngiyibuwe le baqinisile bona ngoba manje phela imali uyazi impande yesona hayi phethu lamaphoyisa angidedeleke yabo so hayi phethu ayikhwanja yabo amnandi ayifike lokushini ngenzeka into sekunabantu engidlala kanje bengigayele ngiyabaholela epheseni umalume ngiyakutshela wena urish ugcwala itafula la sothi imama uhleli lapha ngihlalele empedeni ngiyababuka bayabopha lapha manga kulawo makhesi lawo hayi mangalisa la ufethu ohambisela isibanibani lapha yabona mina ngadayisa ngadlula ngashaya imali ngadlula lo muntu lo okade ngimdayisele udayise eqala wona kwakhulunywa ukuthi asisazwani naye ayikamnandi-ke phethu ukuthi umapholo phethu udayisa ngenye indlela phethu yayibona uwenza amasimu mapholo setheke ngisho imoto yabo wahamba ngabona ukuthi yabonayo manje sekunabanye abantu phethu abenzani
abafuna ukuzongigrabha yabo afuna ukubulala yabo shuthi kunomunye umthake owangasekhaya owaye ugandubule yabo yeah lo mjida umuntu kanjani uyafika kutsarela yabo thathela imali yakhe thathela istaff sakho yabo nje phezu waze wangithumba ngisho ungithumba yezwa lona wafonela uma wami wathi ufuna 4000 umapolo wama uthi lo 4000 angikutholi angimdedeli imali ebheda kanje lapho noyiphethe yonke imali ngaphethe ngiyasho usawubheke lo muntu akazi phela yena nama phela na uma unemali ekuhamba ucula ukuthi unemali nabantu abanye bagcine bekubona ngezenzo ukuthi hawu senemali lo muntu ayibona uthi uzohamba utshela wonke umuntu usengiyayishaya imali lo nje ufuna lo 4000 ngiyasho ukuthi hawu lo phezulu 4000 engekho ayibona ngitshela ukuthi hayi phethe hayi 4000 ubala nami sengifuna phela isikele sokungidedela athi tshela uma wakho ayilethe endaweni ukuthi umana avesana izinjani afonele amaphoyisa kunengane yami esekwenzeka nje vele singinamaphoyisa engikonekisana nawo la afika azoyilandela imali la yabo ngisaboshwa yabo lonto mama efika baba please awuyiphethe awenza yabo hayi na drink mhlawumbe lo 100 awahluphike lokushini ngisho 30 rand awuthatha yabo ayithengela uthulisa yambe uma ashuthi athole amaphoyisa engizwanayo nawo athi na umapolo basekwenze kanje usendaweni ukuthi yabo siyacela ukuthi thina sohamba phambili nina mase sihambe phambili ngiqhamuke lo muntu engikhuluma ngaye uphethe Isbhamu la ayinangempela uma bethathe le mali bisho nje baphatha nje imali encane yabo imali mina nginokuyishiya endlini professor ngingayazi umali ngidle ngokuthi ngiyazi ukuthi ngisho ngathi uyantshontsha ngimi ngalese bank yabo lese bank ngiyazi ukuthi into zami nje iqondile njalo yabo ikhishwa impela uyayithatha ayikhishwa impela ebank uyazi ikhadi lami lihlala kumina ngisho ngathi ngilishiya etafuleni iphini yaziwa yimina yabo ngidle ngalokho ayimefika befika la mfethu uma besho ayisesifikileke yabo uyafona nomjini bathi nje mfethu ethi uzohlangana noma siqhama amaphoyisa sihamba ngenyawo yabona ndothi kanaye amasi awe wona izishap manje usuthi amaphoyisa olwabisha awuzishap wena mfethu yabo awambophi baba hayi phethe yanitedeleni intwana yebo lona ngephethe uma wakhe mthatha ayiphe ngiyakutshela mfethu lo muntu bamnika ipower kahle yokusini ukuthi akutholeke manje angithole yabo hayi kumele uvele umnike le mali ayibona sayabona umuntu uyabulala ngikhuluma mina ngomuntu osatshwa umashonke usatshwa umashonke yabo mefika endaweni kazela abantu abaphume eminyango uyazi ukuthi ikhile kahle lo muntu umlando waqala wayevele ugandubule ebulala abantu yabo kuthiwa mina ama-Westside manje nami ngiyamsaba ngifuna iqama ngiyazi le nto yangiholela ekuthenini empilweni yami angikazi ngitshethi ngingaphathenga Isbhamu kodwa ngitshethi bese ngagcina sengifuna Isbhamu iyakhula manje le ngiyabona phela ngiyahlukumezeka la yabo lo mjida le mali uyayifuna lo 4000 shuthi lo 4000 uthini okungikhulula ngiyomnika mina bese ngimbulala emva kwalapho yabo ngamnika kodwa hayi 4000 ngamnika 2 blocks yabo nami phela ngiyabona ukuthi 4000 imali engaka phela lo muntu into engibasela kakhulu professor ayikho into engihlanganisa naye ngihlangana nalutho la yazwa ngimazi akangazi uzwa nje kusuka kunomapolo odayisayo oshayayo yayibona ingakho ke esenza lento yabo hayi na impela mfethu ngicine ngibuza omunye umsaka odayisayo yabo befethu usho mangifuna ipipe kanje yazi kunomuntu wenkinga kanje yabo lo alophethe ayikho nomunye uphethe engizokuhlanganisa naye yabo hayi na manje into enkinga nalo ade ngimdayisele yambamba ukuthi ayinayo ukuhlaza ngami yabo usunezitha manje ile njalo phezulu hayi mawudayisa phela ngeke ungamnazi yabo elokishini kunomunye uphethu ekuthiwa uRebab sobedayisa naye ama drugs
mina bengasadayisi yabo Intombi washawa bra wami wachitheka ubuchopho ithekeni lengikhuluma ngayo hey wachitheka ubuchopho sasibuka kanje ubuchopho eshawa ngesibhamu esikhulu ushayela ukuthi akayeke ukudayisa awungitsheleke njengoba kutshela mawudayisa lento nje mfethu uyohlezi unabantu unyanywa umphakathi unyanywa abanye abadayisayo awunamhlaba kahle zakho nje mfethu fanele wena uyivalele kini yabo ngoba usangathi uyahamba uzwe ngento wagcina usufuna isibhamu manje ufuna isibhamu manje manje nalo mfethu lokho engijakajake hayi uzonginika isibhamu ku 1.5 yabo lo hayi kamnandi hayi khamba isikhathi ngisayidayisela labo hayi lo mjita lo uloku efika la efuna u200 bewalo 2000 engimnike wona ubhema irock lo mthaka yabo awumele umfake wonke hayi ukuze ezosheshe nqamleza akayifuni uyayazi ayibuthi akayifuni la yambe awo mama uthi umnike iwunga engaxabana ibhadi akayifuni yabo ukuthi ke bethu hayi lo mjita angifonele bethu lento isikhona nje phathi imali yabo ana ngempela mangifika nginike i765 yabo hey manje into ekhula usuphatha isibhamu manje abanga ngihamba ngemoto ngishafa la ngaphansi kwesithi sekunesibhamu ngisho ekhaya kuyaziwa ukuthi umapolo umusenesibhamu uma uvela sihlanyeke mewasibona hayi boye ususe nje lento suka umana uyabaza abazi ngiyamtshela hayi makuleka ngidubula umuntu mina yabo mina ngigade mina umuntu ozongisukela yabo la ukuthi ngizohamba ngisukela abantu ngibambe inkunzi ngenza cha angiseyabantu abangidayisa nginabantu abangangifuni abantu abazogcina bengigwisile bengithathela izinto zami yabo lo sigcine la ekhaya sigcina singakwazi ukwenza lutho singazoni lutho singabina lutho yabo ngenxa yabantu yabo ongcono ukuthi nami angigade okuza kumina ngikuphephethe yabo lo awu lani nalesibhamu uthami singenzeli lutho leso sibhamu saze safloat ngishuthi ngingenelwa amaphoyisa ngelinye ilanga ala eSeweni iyazithiwa yini bani pop bani yabo Japan pop bani yabo ezwa nje phezu ukukhala isicapha ngebhuzu phezu ebusuku uset mapolo amasimba ayaphathwa phezu labantu ingane eziqaphayo engadlala hayi labana ke bangishanga bhosha ngachama yazi benze njani mabefika bathatha bekusonge embedeni ngengubo yezwa bethathe umncamelo bephela abantu labantu siwe ndoda masufuna ukukhuluma uzositshela yazi ngasikhipha mina ngama ngibuka kunomuntu owawatshela amaphoyisa uthi halo phezu wala unesibhamu ngoba babefuna sona isibhamu mina ngiyaskapa ngithi mina ayibu yazi ngasilanda endlini enkulu usunyile semnyile ngachama waphuma wathi banike la uyabona ukuthi ngizobhoda phela yabo aya ngempela batshela ayibafisa sikhona esengifile into uma wahlanyaka lapho wayetha ngoba bopha laba wathi mina ngeke ngikwazi ukubopha amaphoyisa ekubeni ethole ngishicana yabo kulaba ndethu sibhamu bayigoqela bona ngoba bathi sebeqedile bafuna 1000 futhi bavela kahle babezela isibhamu babesho nje babezofilisisa sona noma mhlambe babethunyelwe umphethe angazi ngangayisithenge kuyena ngeke usazi phela yayibona ana impela behambe ngisale ngila kunjani lapha endlini yami phezulu le mphethe athathe kufunwe igundwana hayibo umapeketwana mina ila engavuma khona ukuthi hayi wona hayi amaphoyisa ngempela ayasithatha isimongolo kodwa khona angadlali hayi khona amaphoyisa athi mefikile professor kucaca ukuthi hayi la kade kukhona amaphoyisa yabo futhi ebengadlali besebenza yabo lo hayi laba bathi amaphoyisa wasebenzi bayaganga ayasebenza hayi phethi ngeke amaphoyisa ayasebenza ngitshela mina ngisuka kuona nje ngidayisa ngiyawazi amaphoyisa ungathi awasebenzi mhlawumbe la wangakini kunamaphoyisa akhishwa kuthiwa endaweni ukuthi ambani osebenza khona awathathi mani professor sicathulo ayakubopha mina ngiyawazi amaphoyisa hayi ukuthi amaphoyisa awasebenzi ubona mhla efuna wena hayi ibu yadlala efuna mina isikapa bashasi sathi genge lezi yangiyila ngaqala khona umapolo kwamasimba yena ngihlekisa amasimba la lapha
kwathiwa lalela bani wami ngila engabuyela khona ingqondo ngafaka amabhedla kade abona cha support ngidayisa kanje ke ngafaka amabhedla kade kanjani ngakhiya ngamabhedla kade yabo ngahlukana nje no 3000 wamabhedla kade yabona cha asho ukuthi ngisazophela la Intombi abantu basazobuya la abantu bayasho ukuthi ayazile ngama drugs namhlanje sifuna Isbhamu futhi bayabuya labantu hayi labantu bayabuya abazile ngama drugs namhlanje bangitshela sifuna Isbhamu sesobuya ke mhlambe ngama drugs Isbhamu sifuna wena udayisa ama drugs yazi unesibhamu sifuna Isbhamu hayi ukuthi ngabamba ukuthi hayi bathunyiwe labantu futhi amaphoyisa professor manje mosuwa khukhele kahle ayakutshela ukuthi lalela ke mfethu asipula izona zangoma thina mfethu yabo nje basizela kuwena angizowusazi sikwazi mawucabanga wena sibe sabhula uzweni uyadayisa kubona bonke labantu abala hey bakutshela ukuthi hayi kunomuntu ositshelile wena ke mawuphika sho ukuthi ususenzile kanti basebeyazi abayifunayo bakutshela nje njengoba kutshela ukuthi lalela wena udayisa ikuthi nokuthi sicela usinike hey sisakucela kahle okwamanje kodwa makuwukuthi ufuna ukubhosha qhubeka kulokuphika yaba ngishaya ingqumbe engaka empedeni eyibu engangiqala ukuyinyela ngayi empilweni yami phela nawo kodwa uNkulunkulu wami ayiyafa namhlanje ngibhosha hayibo ngiyacabanga ukuphunyuka la ngaphansi professor uyi out nje phezulu umuntu edla amakhavela hayibo usweka wonke enithini yabamba inombolo la indoda le yabhosha sagcwele la nyango kuyabuka yanto yangikhipha yanto mapolo wabhosha wakwazi ulibamba cheese ayikho lento leyo babekushubhana ngeke ungabhoshi babekushubha kancane ungabhoshi babekushubha mina yaphangashiwa inombolo ofanele nje bengisheshe ngigethise hayi ukuthi manje wawungazi ukuthi baneshona lento abayifuna wayitshela bayakhayitha hayi ngangazi mpethe mfundo ube ngangazi ngempela hayi futhi hayi ngangizobanika 8 futhi basho befika mfethu bathi lalela bra wami ufuna ungayisoli sinike 8 lento yabo sisakucela kamnandi wayitshethwe naye hayi ngathi mina abanamanga hleze efika amaphoyisa la laba abanamanga la abona amaphoyisa lento yokuthi wadlela umuthi ayikho lento khohlwa ke bra wami le ukuthi uphoyisa udlela umuthi lokudlula uphethe icala ayikho lento amaphoyisa wanamuthi professor ngayizama leyo nto ngabona into ebusakela la wayawudla lawo nawo ayawudla uqinisile ngoba nawo akwazi ukuzwa uphethe icala yeah yes nawo siyafana nawo ayawudla njengathi ayawudla yabo mfana ukuthi ayiphoyisa ngiyalivala mina nje ngengibone ngiseshwa ayikho lento lizokusesha iphoyisa so manje emva walesigameko uyahamba yathini into yakho awusena Isbhamu manje Isbhamu manje phethu hayi into yami nje phethu yona isaqondile ngisanakho lokho kodwa nje hayi ithini ithekenana mawukakha hayi phela ithekeni phethu hayi nayo iyabona lebhosha la yasho ukuthi hayi baba ngibonile hayi bakusebenzile ukuthi befanele ubhosha ngoba labantu bangisebenza kuvula umnyango hayi kubo ukuthi phethu bayaqeda thathe 1000 hey ilumlo luphiko eyekela mfethu professor yabo lapha ngiqala ngawo ukushawa kanje hayi angazi ngishawa kanje ngisho ngiphuma lamazinyo ngishawanga kanje hayi yodota waba yikona ukuthi phela ke mfethu uyazi vele nje ubusho ngeke ungabhoshi hayi ngeke ushawa ngisho ngabe kushubha yabo uzothola bakusho umoya mabekushubha vele basuke befuna ukuphefumula ngemuva kuphela cha ingaphansi ayike it's area kama noma uyabhosha yona nto ephuma umoya mabekuvale bakuthi yona kuphela so manje emva kwalapho ke usuyadayisa ngiyaqala ngiyaqonda manje ngiyabona indaba zezibhamu ngephethu ngiyafuna esibhamu zikulandela ukukhuluma ongenasidingo hayi ngcono phethu ungcono lo mjida angirentisi ngirentisi yabo yeah khona uthi ke lo mjida ke uhambe eqoqa 100 yazini imali namandla manje sesoqwashisa nabanye abantu ababhedante akunto yokuqwashisa nento ebhedane yazi okumele enze lo mjida ngoba ulambile okumele umsondeze eduze kwakho yeah
Okumele umbekela eduze kwakhe. Ewasho umuntu mfethu athi azweni uyabhayiza lo mfethu wena abumthatha umbeke la. Umcontrol. Abe umuntu ozwa ngawe. Yabo ngoba udla i-drug naye. Yabona. Manje le drug adla ngidayisi nafanele melifuna fanele ngikhiphe imali. Yabo. Ewahamba nami ngagcina ngidideka wona mfethu ayisi ngiyabhema la ngibheme wonke. Yeah, lo now sifuna ukubona nje umphakathi into zakho seyiqala iphuma esandleni manje udideka. Emva kwalapho usadayisa imali isangena ngendlela eqondile. But awusaphana Isbhamu angisasiphathe. Hayi kambe mfethu hayi kubo uthi hayi isadayisa nje kahle. Hayi kube khona into engifaka kuleli drug ethiwa irock. Mina ngengiqamba manga mfethu yabo ukudayisa kwami. Mina bengidayisa kamnandi inganankinge. Yakho sengiqala leli drug lumali lu50. Uyayazi irock mfethu ingakanani into engekho uyibhema idonsa kanye isiphelile. Uyacabanga uma uzobhema u50 ekseni ubhema u50 emini yasekuseni ubhema u50. Yabo yangithi yabo njengoba ngilibhema le drug hayi ukuthi ngithatha imali yami ngiyolithenga kumunye umuntu. Khona omunye umthaka odayisayo lapha ngasekhaya. Alimnandi kanje i-drug lakhe mfethu likubiza eduze manje. Mawalishaya manje angathi ungaphinde uthenge linye. Yiko thoma uphethe u10,000 ungawubhema wonke ngosuku. Ncane 10,000. Ngisho u50,000 ungavuka ekseni unganalutho. Qala mfethu ngilimithe nami uthi hayi fanele lento ngiyibheme kanje ayicontrolekile le yanto. Yabo as long as saphethe imali. Yazi ngiqala la ngibona khona ukuthi yabona manje sengizoba. Ngibona ngokuthi mfethu sengikwazi ukukhipha imali ebank. Ngikhiphele ukuthenga angisana mali la endlini. Lento ebihlali yenze. Wena ayisekho le mali ebisakazeka la uthole ngisho u10 phansi kombhede endlini yami. Yabo lo sekufanele manje ngiye bank fike ngikhiphe imali ngihambe ngiyothenga. Yabo leli drug yabo njengoba kuthiwa i-Isbhamu prophet. Ngisho khona umunye umphethu wangasekhaya wayiphunyelwe u2 million awuphelanga u2 months. Ngiyini ke mina ngoba mina ngangisana u80,000 90,000. Umuntu owephethe 2 million 2 months awuphelanga ukho. Mina enye indoda yangibekisela ngomlungu wathi yabona umlungu waseRhino la ngibekisela khona sikhumbula isitolo kuthiwa uRhino. Wathi nomshaya ahambe ngophaca ababhubu kuyithende. Kade hamba ngama Range Rover. Yabona into okhuluma ibizwa ngeIzidakamizwa ngoba thola ngathi ngalokhu wenza kwathi okunye futhi ngabe wayecabanga emeli wathi nayi le ising driver. Iya driver Liana professor ungabeka imali la mawaqala wathenga kanye lo mali yoziphela lokuthi yaza ngizwa kahle yaza uyayizwa kodwa mawuyibhema uyayizwa kodwa manje ngoba khona imali hayi lokhu uthengile ukholwa ukuthi imali iphele shaka nami phezulu la ngizabalazeke la ade ngi-order ngenqwaba endongo sengiqala manje ngi-order ofondonga hayi imoto isakhona le moto yabo leyo nto kodwa nje hayi uyabo ucabanga ngiyehla hayi bo ngisho 20 ndonga mina benguthenga yes yawo lo 15 etshela ngawo phela kwawona ukhandi profits iyandi imali yabo hayi kodwa ngiyabona ukuthi hayi bo senginofondonga hayi 3 ndonga hayi thekeni ecela imali yengane isikole kanje yabo hayi anginayo imali ayibuqalise ngayibona umuntu kanti ayazi phela ukuthi sengibhema ama-rock yabo ngoba iwungabe ngiyibhema ngisho phambi kwayo yayibona into inganankinga yabo mina ngifuna uqama ngisabhema iwunga ngidayisa hayi bengiyibambe kahle mina ngalahla ngongena kuleli drug yabo leli drug kanti wena phezulu lingozi ngokuthi elokuyisa abantu yabo ngasekhaya ufuna ukuyisa umuntu nje mbhemise yona ngoba ngasekhaya mina mhlambe siba u10 abantu ababedayisa abawiswa irock Ngwaba ngasekhaya nje kubeka ama drugs ke so lezo kuze kushiyo ukuthi hawu sezizenzeni sama drug lapha igwelo omkhulu igwelo ngisho Amaphoyisa ayazi ukuthi mawungena so lezo uyaye ungaphumi ne drink yes dayisa ngisho umama yes khona omunye umama owangasekhaya
uthi ngambizi ngegama odayisayo yeah mama nje usemdala yeah umama phethu usho ukuthi ngise hayi uthi ngiqede nje ngize ngingene egarage ngisebenze yebo lona yeah ngoba ngigcine ngiwa ngithi yeah njengoba ngiwa vele mpethu kuyabonakala za umapolo ba useqala manje ukuthi mpethu angabinalutho yabo angumapolo usehlulwa ngopetrol umeya eThekwini usegibela itaxi yabo athenga indonga mhlambe eziwu2 bamba umoya yabo yini wena mpe ngithatha le mali engiyidayisa ngiyise kulophethu gcine ngiwabhuphansi yabo awutheki nawo indaba usadayisa ungawukuba mpethu ithekeni iyazi yangivusa yes yanginika 3000 asiqala phansi uzama yabo angitshela ukuthi yazi ngixaxele yabo nalokho ngibuye ngiyisola ukuthi ukuba mhlambe ithekeni ngayitshela mhlambe khona indlela ezokwenza ngayo ngoba mfethu yazi mawune-cherry mfethu ehlakaniphile mfethu noma ngabe mfethu uzuyaqala yadidise kuyakwazi ukugayida mfethu ikufaka endleleni ikutshela hayi baba lokhu yabo manje uyaflop yabo uzoyisola yabo hayi mfethu mina ngikhetha ungayitsheli yona yazi ukuthi ngibhemele yabo ngizoyitshela ngoba ngingasanalutho why lo 3000 enginike wona sekudlile ngoba ngathenga into eziwu2 ngagcina ngokoda kanye ngoba walo ngayibhema yonke imali irock yabo yabona professor lomjithe enkuluma ngayo odayisa irock empethe lo mthaka wasibulala lo mthaka uphatha irock phezu othi muwa ishaya ngoba kutshela uNkulunkulu mawuvela uhlanye professor ufise angathi yonke la idayisa ngavela kunike yona ufise uyikhusuze ngisho unganamali uma ngizothathaabo 50 rand yini nosathani nani yabona ke naye manje empu wakho kubo ufake ngisho amakhamera umuzwa ukuba isithabathaba hayibo ufese sishanga ama-aluminium yonke indawo ma-air-conditioned amanje umuntu okade enganalutho ewusikhuthini eqekezela abantu ngokulayitha kwakhe naye adayisa idrag elihlanyisa akayibhemi yabona yena-ke akasoze akalibhema akalifuna lalamba uphuza utshwala kuphela uyalazi ukuthi angagcina ngiqilizeke phansi ngiyihlekanisa nabantu akafuna umuntu ngasekhaya bayamazi ukuthi lo ingane zethu ibulele ngale rock yakhe bezingcono nje zibhemela lomsangano waso naye noma ibheda kodwa irock sitshontshela abazali irock yes ngoba nje sengwile uma bese kuntshontshela mina ngayazi ifoni yama uNkulunkulu bungatshontsha ifoni yama yes into engakaze ngayitshela ukuthi ngingathi ngenxa yerock umana uyangibuza empezi ishapho ne ifoni yami isaselani yabo hayi manje akazi uma uthi ugaxela akazi yabo ngitshela ithekeni uthi hayi empezi sengibhema irock kanje wena mpezi yazi ngabona ukuthi khona elinye idrag osulile kodwa ngangayitshela ngoba ngazi ukuthi hayi ubheme wonke yabo hayi tshela ukuthi hayi mpezi hayi siyabo manje ngisadayisa sengicabangani ukudayisa imoto abanga nje mpezi abo still njengoba ngisacabanga ukudayisa imoto iyona lento hayi ukuthi udayisela ukuvuka udayisela ukuthi ubheme ekubo ukuthi ke imoto nampezi akekho umuntu efunayo yabo gcine ihlala ke ecekeni ngisakwazi ukufaka upetrol sengiqala ukuphanda manje sengiqala ukuphuma ngiboleke imali kumuntu mhlawumbe uthola omunye akakazi ukuthi angisadayisa tshezi mhlawumbe mhlawumbe mali ezalayo la ngikhuluma ngemali imali ezalayo bethu mhlawumbe 500 lapha yabona awuyini manje mpese yazi khona inkinga ezincane nje engifuna awuyazi ukuthi ayizobuya imali yakhe yabo ngoba abanye bengiye ngiyiboleke babuyisele yabo so mhlambe angincane kulongiyele kude emabank ephethe omnika imali ukuthi yabo ngizinika manje yabo nawe ngempela futhi ngimnike isizele yabo ingaphele kwanyanga yayibona sengimaqhapheshu la ngasekhaya ikweletu yabo inganayo inkinga abanye senisebenza ukufika ekhaya yabo imali yami yabo kuthiwa hayi akekho lowo muntu yabo lonto sengiqala ukubhuza ey'teshini manje la kade udayisa khona uyisibhora usuzoba yinja yakhona ngivunyiwe mpethu sengikwazi ukuhamba ngiyokhamisela labantu akade ngibadayisela
bengivumile ukuthi amapolo bazigcwele imafi yadonsa kodwa sengikwazi ukuyakubona ngithi phese ucela ungivakela ihits ezwa phese ubone ukuthi idrag linjani phese kubo ukuthi ke hey vele nemoto le shuthi ngixabane nabanye abafethu ngithi ngibiza omunye umfethu yabo hefe owangasekhaya hefethu awusho nje ukuthi udayisa kanjani azibu yebo lo usisiba mama uphathi yabo ithi mina kanjani athi nginayo imali o5000 yabo esho nayo yona phela umasha nomqondo wami uyabona lo muntu ubeyishaya imali uyayibona ubeyishaya imali umuntu isho ukuthi mangase ngimdonsa mhlambe singayenza yabo ngempela hayi ngithi mina ayike ngaphandle singahamba siyo-order kanje yabo uyakubona uzogaxela uyabamba ngisadayisi mina yabo angibuza uwisweni ngichaze phela ahlahle ngibheme irock kanje athi ayike ngaphandle mina ngizokuthengela irock uyayibona lo muntu engikhuluma ngayo umuntu othatha ingane zesikole yabo hayi bethayi gibele unemoto vele ivan la kubo kodwa washaya ivan langempela faka imletisayiza ilami sport indonga zezu3 yabo sibuyele emuva itolo vele inqanqa yabo nginayo-ke inhlanhla yokudayisa ngiyazazi yabo uyazi nawe ukuthi awupolo becustomer vele adonse lonke angitshela kwanomphethe sekugcwalani kwazi ukuthi phela hayi vele uphethe umapolo bestaff uyasazi yabo plus ngimlandisa nesikefu ade ngisiphathe yabo ngimase ngiyambuza ukuthi njengoba sidayisa kanje simkanjani yebo lona siyini fanele ngazi ukuthi wena umnguphi samamafa sobabili noma uyimfene yakhe yabo athi hayi polo binto zami nawo yabo nayigcwele ayidayise lo mtsaka kasho ukuthi umesigoqa banangithengela irock yabo ayabona ukuthi iyangcindezela le rock yabo angitshela amapolo bangeke mphetha le rock yakho ngeke ukungcono kanjani sidayise kwayona yabo ngithi mina uyabona iyagcina yabona ukuthi ayibongeke yazi le mali esithola la sithatha siyise ngalawo yabo hayi ungcono phela le nto man Amaphoyisa